ngenxa yokuthi lapha endaweni yethu sisengakaqali ukwakha manje la kufanele sidedelane kule ndawo esikhonza kuyona kune-echo lapha. So namuhla sizoba ne-AGM yethu. Into ekumele siyenze lokhu ngokwe-constitution, into ekumele siyenze ngokomthetho wase-South Africa njengebandla elisemthethweni, izinto ekumele sizenze administratively every year sisubmite kuhulumeni ama-financials nama-minutes nazo zonke lezo zinto. Abanye benu mhlawumbe bangathatha lento just an administrative matter. It's not an administrative matter. The reason ingeyona administrative matter ukuthi mhla wasindiswa noma the minute owasindiswa ngayo wangena kwi-partnership noNkulunkulu. Yini partnership? Mhlawumbe nangilekelela nje masinga sinaso isikhathi. Yini partnership ngesiZulu? Ubudlelwane, okay. Okay, ma ingane se-high school i-data, i-partnership. Okay. Angazi-ke. Yebo. Okay, ukusebenzisana. Okay. Whatever, uzosebenzisa igama lesingisi elithi partnership ngoba ngilazi lesiZulu. Udweba inkakha kulimi lesizulu mhlawumbe yena uzokwazi ukusitholela igama lesizulu. Mhla wasindiswa noma the minute owasindiswa ngayo noma the second owasindiswa ngayo, in case you did not know, ngifisa ukwazisa ukuthi wangena kwi-partnership noNkulunkulu. All right? All right. Le partnership wangena kuyona noNkulunkulu isho izinto eziningi. Now I want you to actually think ngempela ukuthi uNkulunkulu ngubani. Cabanga nje uNkulunkulu isimo sakhe ewumdali wako konke, ephezu kwako konke, ebusa konke, econtrola yonke into. Okunye kudale uyena, izwi lenkosi lithi konke okuhle kuvela kuyena because eku-ordainile ukuthi kube njalo. Ebese konke okubi okwenzeka emhlabeni nakithina aku-ordainwanga uyena kepha kudedele uyena ukuthi kwenzeke. So ayikho into eyenzeka empilweni yakho uNkulunkulu engena control over yona. Okuhle kuvela kuyena, okubi akuveli kuyena, kuvela komubi, kepha uyena odedela omubi ukuthi akwazi ukwenza lezo zinto lezo kuwena. Now think ngalo uNkulunkulu who does not need anything, ophelele, akabhorekile, akadinge lutho, ebese lo uNkulunkulu edala wena ngomfanekiso wakhe, ebese ekuhambisa ekuthumela emhlabeni ukuthi uyokwenza imisebenzi yakhe, ebese uyamgolozela wena by choice or by deception, because uAdam azange adeceive, uEva owadeceive, uAdam udelele yena by choice. So either by choice or by deception uphume kwintando yakhe, ebese yena ehla ezulwini ngesimo somuntu uJesu Kristu abuye azokufela, ebese ekufaka ebudlelwaneni naye with this partnership. Bese with this partnership athi ufuna ukwakha isizwe sakhe nebandla lakhe nokurestore umhlaba wonke ukuthi ubuyele ube ngale ndlela ubefisa ukuthi kube ngayo before isono singena ensimini yase-Edeni ku-Genesis chapter 3. Ebese ekunikeza imisebenzi. U-Ephesians chapter 2, asinaso isikhathi sokumfunda manje. U-Ephesians chapter 2, verse 8 ukuya ku verse 10 uthi
asiyisindiselanga nje ngokuthanda akungenxa yemisebenzi yethu no uthi konke lokumusa sisindisiwe ngomusa ngokukholwa sikholwani sikholwa lokhu uNkulunkulu asenzele kona nakushilo kungemisebenzi yethu ukuze kungabi nomuntu ozokwazi ukuyibonga ebese verse 10 athi sumsebenzi wezandla zakhe sakhiwe kuKristu sakhelwe kuyimisebenzi asibekele yona emaphakadeni now this is the partnership okuyona ngicela ilalele kahle lento awusimfundisi awusiyidikoni awusu-Sunday school teacher awukho kwi-worship awunasikhundla unaso ebandleni the fact ukuthi usindisiwe ukuyi-partnership nemisebenzi okumele uyenze uNkulunkulu abekele wena ukuthi uyenze sekukuwena ukuthi by choice uyanqaba ukwenza lokhu ufune wonke ama-excuse okungekwenzi lokho noma uyakwazi ukuthi umseve ngale ndlela yena efuna ukuthi umseve ngayo nasikhuluma ngale partnership noNkulunkulu na izinto engifuna uzizwe ngale partnership ukuthi this partnership ekaNkulunkulu i-initiate uNkulunkulu through and through uNkulunkulu i-initiate akukho mina nawe esikwenzile sithatha amabhayibheli ethu sivula u1 Corinthians chapter 3 1 Corinthians chapter 3 ebese bonke laba abangana arthritis nabangaguli nabangahlushwa amadolo siphakameni sonke sikhombisa ukuhlonipha ukufunda nokuzwa izwi likaNkulunkulu ebese sicela oyedwa nje okwazi ukufunda kahle isiZulu asifundele 1 Corinthians chapter 3 aqala ukufunda nje from verse 9 until verse 15 masisha nje Verse 9. Ngokuba uma inkonzo yokulahlwa ibinenkazimulo ikakhulu inkonzo yokulunga inkazimulo ufunda 1 Corinthians chapter 3 bano iphetha sifundele masini ngokuba thina sisebenzi kanye noNkulunkulu nina niyinsizwa kaNkulunkulu nisakhiwo sikaNkulunkulu verse 10 ngokomusa kaNkulunkulu enguphiweyo njengenyama yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezu kwaso kepha akube yiloyo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso verse 11 ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esikuJesu Kristu kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku liyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani umlilo uqobo uyakuvivinya lokho verse 14 uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso uyakwamukela umvuzo uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni babethu izwi lakho silizwile kwangathi Nkosi ungavula indlebe zethu zikamoya nezinhliziyo zethu singagcini nje ngokulizwa Nkosi kepha ulicacise ngalendlela wena ofisa licace ngako bese ngomoya wakho ingcwele
usilekelela ukuba silenze konke lokhu sicela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Asihlale phansi. Now, I wish benginesikhathi sokuthi sikhulume ngale passage. Le passage ibaluleke kakhulu kuwena njengomzalwane. Ayikhulumi nabantu aba-occupy ama-positions emabandleni ahlukahlukene. Ikhuluma nomzalwane osindisiwe, irrespective of i-position. Ithi lento uNkulunkulu owenza lento. Mawubheka nje from verse 6, verse 8, verse 10, verse 9, it's all about uNkulunkulu. uNkulunkulu okhethe le partnership, uNkulunkulu okufake kule partnership, akuwena othe ufuna ukusindiswa, uNkulunkulu okhipha inhliziyo yetshe kuwena, wafaka inhliziyo yenyama ukuthi mawuzwa umlayezo wensindiso, wamukele lokhu uNkulunkulu akushoyo bese uyasindiswa ungene kule partnership. Njengoba sibonile throughout the scripture ikakhulukazi Ephesians chapter 2 verse 10 uthi uthe ungena kule partnership wangena vele sekunemsebenzi onikelwe yona ukuthi uyenze. Wangagcina ngokunikelwa imsebenzi, wanikezwa ne-enabler, angazi ngesizulu yini, into ekwenza noma umuntu okwenza ukuthi ukwazi ukuyenza leyo msebenzi. The enabler is the Holy Spirit. Umoya oyingcwele uyena okunikeza lamandla okwenza lo msebenzi. Lo msebenzi usukhona already, wena okufanele uhambe uyowenza, ebese umoya oyingcwele uyena who's an enabler okwenza ukuthi ukwenze lokho. Therefore, awuna excuse yokungasevi endlini kaNkulunkulu. Awuna excuse whatsoever. Because uNkulunkulu owenze lento. Now, uthi mekhuluma ngalento from verse 1 kuya ku verse 8, ukhuluma la uqala uaddressa into bikhona ebandleni laseKorinte. Kune division, abanye bathi thina sithanda uPaul, abanye bathi uApollos, abanye bathi uCephas and all of that. Uthi me addressa lento uNkulunkulu through Paul, uthi anikwazi ukungiseva kwangathi niseva oPaul no Silas. Anikwazi ukuthi nikwi partnership yami nifuna ukuseva mina nisebenzisana na just a mere human being. Anikho kwi partnership no Apollos, anikho kwi partnership no Paul, anikho nikwi partnership nami. Ebese uyabuza umbuzo athi ubani uPaulos, ubani uApollo, banifele yini labantu noma uKristu wanifela? So uma ukule partnership uzothi wena angikwazi ukuseva, angikwazi ukusebenzisana noma ngubani, ngisebenzisana ngcono noma ngicela. Into beyenzeke eKorinte ngaleso sikhathi. You know, umthetho ngiyakwazi mengikhuluma uyangizwa. Usithole mangikhuluma uyangizwa, siyajela mina naye kwi worship team. Mangicula noDlamini ngiyamuzwa, hayi mengicula noMamngcongo angimuzwa. Izinto ezifana nalezo zidala uqhekeko bese uNkulunkulu athi this is my church. Ukwi partnership nami, ubani uPaulos, ubani uMamngcongo, ubani uDlamini, yimina engakufela. Bheka lokhu mina engikubekele kona ukuthi kwenze, because kofika usuku where you're going to give an account to me. Now, awukwazi ukubuka umuntu oseceleni. Lama presentations nazo zonke lezi lesizozenza manje kule meeting ungazithathi as administrative things. Indlela uNkulunkulu afuna ukukhombisa wena, akukhumbuze ngayo imisebenzi omele uyenze. Awukwazi ukuba senkonzweni every Sunday uzohlala ulalela intshumayelo bese uyakhuluphala ngezwi lenkosi nengqondo yakho nekhanda lakho likhule libe ngaka because ligcwele information kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ngifuna usebenze because ngikubizele kwi partnership. Ebese mesehla lapho ku verse 9 ukuya ku verse 15 abese ethi indlela oyosebenza ngayo ngoba yimina engibekile lemsebenzi, yimina futhi engikunikeze an enabler, angazini ngesizulu, umuntu okunikeza amandla ukuthi ukwenze lokho
okusho ukuthi awuna excuse wena indlela okumele wenze ngayo lo msebenzi fanele uqhubeke wenze lo msebenzi ngokuthembeka. Khumbula uthi aqale ngawe. Umpostoli Paul la uthi kwayimina njenge expert builder, njengomakhi oyi-expert ngomusa kaNkulunkulu, akathi wakha ngamandla akhe uPaul, uthi wakha ngomusa kaNkulunkulu. Kusho ukuthi yonke le misebenzi mina nawe siyenzayo asiyenzi ngoba sithanda ukuyenza, asiyenzi ngoba sinekhono lokuyenza, no, umusa kaNkulunkulu osebenza kithina usinikeza lolo thando lokuthi sikwazi ukuseva. Uma ungaseva enkonzweni futhi ingakuhluphi lento yokuseva, ithi mhlawumbe lento awukwazi usindiswe, because awukwazi ukusindiswa usindiselwe emsebenzini ongafuni ukuyenza. And mhlawumbe awufuna ukuyenza le msebenzi ngoba omunye umuntu wakulimaza, so awusathanda ukulimala. Uthi uNkulunkulu ubheka mina ukuyi-partnership nami, hayi nomuntu. Partnership nami. So you will have no excuse masofika phambi kwaNkulunkulu uthi mina bengihlushwa amadolo, bengingakwazi ukuhamba, mina bengihlushwa ukugula. You will have no excuse ngoba kofika usuku okufanele upresente phambi kwaNkulunkulu lokho owakwenza obokumele ukwenze ongakwenzanga, noma lo ukwenze nje just because enkonzweni noma izwi lithi asenze, just because nje ebese uyakwenza lokho. Nako lokho uNkulunkulu uthi you are going to give an account. Mesefika lapha ko verse 11 uthi awakhi nje into eqala wena, kune foundation, leyo foundation iuKristu, sonke sakhela phezu kwayo. So le msebenzi enizoyenza uma ingekho isisekelo sawo siuKristu, usebenzisa igama likaKristu nje for your own motives, then awakhi phezu kwesisekelo kuyisona sona. Okwesibili uthi awakhi nje, bheka imaterial owakha ngayo. Imaterial wakha ngayo kumele kube igolide, kube isteel, kube isiliva. La umpostoli Paul ubala izinto bekade zisetshenziswa ukwakha itempeli ngaleso sikhathi. Itempeli laleso sikhathi belakhiwe ngegolide, isilver, insimbi, and all of those izinto valuable because itempeli bekuyinto ekumele ibe unaphakade. Yini le material esikhuluma ngayo namuhla? Izinto ezintathu eziphathelene nevangeli. Mongabheka uKristu kwivangeli lakhe lonke neintshumayelo zakhe zonke ubethinta izinto ezintathu. Number 1, ubethinta umlayezo wensindiso, the gospel message, umlayezo wensindiso. But okwesibili, uKristu into beyikhuluma ehambisana nalento, it's moral teaching. Ukuthi kumele siyiphathe kanjani, kumele siphile impilo enjani, kumele sirelate nabanye abantu kanjani. Okwesibili lokho okungekho separate, it's kuhlangena, ukwazi ukuhlukanisa indlela yokuphila nomyalezo wensindiso. Okwesithathu kuye yonke lento isekeli ebambene le indilinga ezintathu ezibambene bekade kushunyayela uJesu, it's compassion ministry. Awukwazi ukuthi umzalwane ungenalo uzwelo. Uzwelo awubi nozwelo kwabanye abazalwane kuphela, uba nozwelo kuwo wonke umuntu osindisiwe nongasindiswanga. So uma ngabe awunalo uzwelo, awukho la, akekho noyedwa umuntu omlekelelayo, ubheka imadlana yakho nayo ukuthi hayi incane, mhlamba usindisiwe. Noma mhlawumbe musindisiwe uyamdisobey, uyamdelela uNkulunkulu, because umyalelo wokuphila impilo eqotho, moral teaching, umyalelo wensindiso kaKristu, the message of the gospel, kanye ne-compassion ministry, awukwazi ukuhlukanisa izinto ezintathu ezihlangene throughout uKristu bephila leyo mpilo leyo futhi kuyona. So some of these ministries okuzokhulunywa ngazo namuhla, noma wonke lama ministries okuzokhulunywa ngawo namuhla, kumele abe nalezo zinto ezintathu. Kumele abe nomlayezo kaKristu, abe nokuphila impilo engcwele, abe ne-compassion nozwelo nabanye abantu, ukwazi ukulekelela abanye abantu. Okunye ukwenza as an individual, okunye nikwenza njengebandla ngokubambisana. Ebese athi verse 13 and 14 athi kuzoba nama result
wokwenza kwakho, kuzoba nama-results wokungenzi kwakho, kuzoba nama-results ngokwenza kwakho nje sewenzela ukugcina icala. And then makwenza lokho uyak-illustrate ngomlilo uthi yonke umsebenzi wakho, na mangithi yonke umsebenzi yakho from lo suku owasindiswa ngalo, from lo suku owasindiswa ngalo, yonke imisebenzi yakho. Yini imisebenzi yakho? The moral teaching, indlela ophila ngayo. Yini imisebenzi yakho? Ukushumayela ivangeli ngokukhuluma kubantu ngoKristu. Yini umsebenzi wakho? Ukusiza nokuzwela necompassion. Zonke lezo zinto lezo na mawubheka kubo verse 9 kubo verse 5 6 uthi ngokwesilinganiso sokwabela uNkulunkulu. So whatever level okuyona uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa kule level okuyona ngesilinganiso akunikeze sona. Awukwazi ukufisa ukuseva njengonkosi, awukwazi ukufisa ukuseva njengomabhida, awukwazi ukufisa ukuseva njengonjilo noma no, uzoseva njengawe ngokwesilinganiso uKristu akubeke kusona. Ukuze ungabi ne-excuse. So uthi yonke leyo msebenzi yakho i-building material leyo. Yonke le msebenzi yakho le building material izofakwa emlilweni ngosuku, ukuthi usuku luzohambula. Ngithi nilizwile izwi. Iluphi lelo suku? Usuku lokubuya kukaKristu. Hayi mhla ezohlwitha ibandla. Ukubuya kwakhe kwesibili eseze emhlabeni. Uthi ngalolo suku kuyokwambulwa konke, ngoba manje sekufanele uyonikeza i-account kuKristu ukuthi wena wenzani. No. Na into ekufanele kushayise uvalo. Mhla waphefumula kokugcina wayenkosini, ngaphambi koba inkosi ibuye ize emhlabeni, wonke umuntu ngamunye, not as a collective, kumele ubuyisele kuKristu imisebenzi yakho yonke owayenza from lesikhathi usindiswa. Umbuzo uthi uyopresentani wena kuKristu? Uma ungenzanga lutho uyopresentani kuKristu? Now lalela verse 13 no verse 15 bathi umsebenzi wakho uyofakwa emlilweni. Akuzufaka nje imisebenzi yakho emlilweni, kuyofakwa wena nemisebenzi yakho emlilweni. It's an illustration la kusho ukuthi siyotsha. It's an illustration ukuthi your moral conduct, wena immorality yakho. Number 2, i-compassion yakho towards other people, saved and unsaved. Always thathu i-message kaKristu. Na umbuzo ngihlale ngubuza, usuneminyaka emngakanani usindisiwe, bangaka abantu abasindiswe ngenxa yakho? So lezo zinto ezintathu nawe niyofakwa emlilweni ukutesta ukuthi 1 ukwenzile yini, 2 uma ukwenzile ukwenze ngayiphi material, ubukwenza nje noma ubukwenza ngematerial okuyiyona yona. Ebese uphuma ngale, thatha lo mlilo njenge-chamber, ungena kule chamber, uKristu ume ngapha, udlula la ukuze ukwazi uma uphuma upresente kuKristu okumfanele, ngoba uphathisiwe wena. Ephesians chapter 2 verse 10. Uphathisiwe. Hayi lokuphathiswa kwama-charismatic, ngisho ukuphathiswa kwempela. Uyadlula kule chamber, fanele kube khona into oyiphethe from lesikhathi usindiswa okumele uyinikeze uKristu. Mawuphuma uya ngale, uphuma wena awunalutho oyoyipresenta kuKristu. Can you imagine? Can you imagine i-embarrassment engizoba nayo ngiphumela ngale kuba nabantu abanikeza uKristu imisebenzi mina akukho engiyomnikeza kona? Can you imagine? Owangifela ongiqualifyise ukuthi ngibe la, ayikho into engimpresenta yona. Ebese athi labo okungenalutho abazoyipresenta kuKristu, nalabo abakhe ngotshani
ngokhuni ngale material ewiki kuzosha ebese yena mephumela ngale uzofana nomuntu ophunyuke emlilweni. Now I don't need to tell you ukuthi umuntu ophunyuke emlilweni unjani. Uthi uhamba nje la emall ubona umuntu onamaskazi okusha, uyambona umuntu oneskazi sokugwazwa, unambona umuntu onenxeba lenduku, uyambona nomuntu oshile, awubuza. Now ithi lento ukuya emaphakadeni uzodlwa naleska sokusha ozophila naso impilo yonke esithi lesikhathi usemhlabeni uKristu ekusebenzisa, uKristu ekusindisa, wanqaba ukuba kwi-partnership naye akufake kuyona yena, noma wadelela wangafuna ukwenza lutho, uzohlala naleso scar forever. Wena wabona umuntu ephunyuka emlilweni. Now, awukwazi ukuba comfortable ukuthi as long nje ngisezulwini. uNkulunkulu ukunikeza ichance namuhla ukuthi ufuna mawuphuma kule chamber uza ngale kuba nento oyipresenta kuKristu, uKristu akubuke athi well done you good and faithful servant. Well done you good and faithful servant. Uyabona laba abazopresenta something kuKristu, bazoyipresenta lento kuKristu because beyibona bengafanele bona ukuba na anything. uKristu mase banikeza imqhele, bathathe le mqhele bayibekele kuKristu ngoba bebona ukuthi man besingafanele ukuba la. Wena nami esingenzi lutho noma esenza nje ukugcwalisa icala emaphakadeni into eternity esingazo siphinde sife siyothi sihamba umhlaba uright ungasenasona ungenalutho simbone udweba ngesikhathi okusha ukuthi lo wagolozela inkosi esesemhlabeni. Akuyona into okudlala le bazalwane, akuyona into okudlala. So mase soqhubeka nale meeting, it's not a business meeting. It's an indictment enhlizweni yakho ukuthi uyaqonda yini ukuthi mhla usindisa uKristu wakubizela embusweni wakhe, wakubizela ukuthi uzokwakha, unayo yonke building material, une-enabler, uma ungenzi lutho. Angiyibeke ngendlela ebuhlungu. Uma ungenzi lutho noma uyenza nje ugcina icala, awuhlukile nomuntu odrive emgwaqeni bese utaxi driver amdrivise kambi ebese phakamisa umunwe. Nawe uphakamisela uKristu umunwe uthi ngeke useve wena because awucelanga ukuthi akusindise, awucelanga ukuthi akufake kule partnership. Uma efuna wena ukuthi usebenze, mina ngizomphakamisela umunwe. Ngifuna ukuyibeka ibe lihlaza ibe njalo because mzalwana akuyona into okudlala le. Akuyona into okudlala. These ministries abazosipresentela zona akuyona imidlalo, akusukuthi bafisa ukubonwa, akusukuthi bafuna ukunconywa ukuthi basebenze kangakanani. They realize ukuthi uNkulunkulu osebenza kubona ngabo akubona abasebenzayo. 1 Corinthians chapter 3 from lapha ku verse 1 mawehla ngayo uthi uMapostle Paul ubani uPaul, ubani uPaul, ubani uSifa, uthi akekho umuntu okwazi ukuproducer ama-spiritual results ngaphandle ukuthi kube uNkulunkulu okwenza uNkulunkulu ekwenza ngalo muntu. So lezi zinto abazoyipresenta le namuhla abenzela ukubukwa bakhumbuza mina nawe ukuthi uNkulunkulu khona sibizele kona. Uma ngabe ubungasevi then start doing something. Otherwise kusho ukuthi wena uzikhethela manje usemhlabeni ukuthi ufuna ukuphila nesikhathi sokusha imaphakade lonke. Let's pray. Father, we thank you for your word and your blessings. As we get into this meeting now, Father, we just ask that you bless everything that we do for your honor and for your glory in Jesus' name. Amen. All right.